Sicela uthatha ithuba sinibingele emakhaya. Sinibela kuyinyanga yabantu besimame uAugust. Size ngapha ngane zakwethu sizothola usizo lika mama omfelokazi nezingane zakhe. Ngosiza ababhekene nalo mama ngapha. Baphila ngemali yokulima umoba. Sonke lesi sikhathi umama wakhe kule ndawo bebephila ngakho ukulima. Njengoba niyibona nansi imoba lapha ngaphesheya. Sekuthi ke manje sibilengisela ukuthi bahlahle. Uthi kumama ukhala inkinga uthi ngathi inkosi yakulesi sizwe indaba ezethu akule ndawo. Uthe bonke abantu abatshala umoba la uma efuna ukuhlahla umoba kufanele akhiphe imali eyisambe esithile bazoyisho umama. Futhi mangabe ungenayo leyo mali ngeke uzokwazi ukuhlahla. So ke salokwazi nasi eceleni kwami siyakhala ngoba asinayo le mali. Ekhaya balambile kodwa ke uzolichaza umama usizo lonke ababhekene nalo nondodakazi wakhe ngapha. Sawubona ma. Yebo mntana. Ninjani? Siyaphila singezwa nini? Siyaphila ma. Umama ukane ngamuphunyaka la. Ngikane ngo79. Yebo ma. Yebo. Undodakazi wakho? Yebo. Sawubona sisi. Yebo. Unjani? Hayi ngiyaphila. Umama wakho ndoda? Ya umama wami. Okay. Mama, naku ubizile uthuleleni mama ukhala usifonela ukhala. Kwenze njani selwazi? Nkosi yami ngikhala ngakho ngihlale ngibona nalapha ngizwa eredweni nibasiza abantu. Ngiyaluza ingane zami angilitholi usizo. Ngifuna yini mama? Ngiyaluziswa imali efunakalayo kuba ngikhokhele enkosini ngendaba yendawo engilima umoba. Manje angilitholi usizo sengisaba sathe noma ngithi ngiya emakhanseleni nawa angitshela ukuthi hayi onke umuntu uyakhokha kusho ukuthi ongakhokhi indawo ibuyela kwabanye abantu. Okuyikhona okungikhalisayo ngoba le ndawo iyona engondlayo le ndawo iyona engisizayo. Akusebenzi umuntu lona wahamba wayofunda kodwa akazange aqashwe. Yimi naye siyaso mina ngimondla ngemali le impesheni. Impesheni imali esiholayo seku 2180. Yebo. Kulo 2180 asikwazi ukubeka okunye ukuthi sibekele ukuthi mhlasimbe makuqhamuka okuqhamukayo bese senze sikwenzayo. Ngonyaka odlule siyitholile imali eyokuhlahla kwasho ukuthi siyithola nje ziningi izinto esesingesenazo njengoba sekwahamba ikhehla nje. Yebo mama. Sathenga nongamafrijana safaka ifrije ayishibhile iyadula sathenga safaka sathenga nalokho bese kuningi bese ngasekho ekhaya nje ubaba swahamba. Yebo mama. Uma sesikuthenga ke uyaphela nje yonke imali akwangasala ngisho sazi nje ukuthi khona imadlana encane esizokwazi ukuthi ma kufika isikhathi sokuhlahla sizokuhamba sobhuka bese siyahlahla ebese uyahamba umoba ibisiyabuya imali. Uma sithi sesenza lokho sazi ukuthi sizokwenza njalo kwathiwa cha sekushintshile sekufanele sikhiphe eqala imali. Imali ke ayikho batabami. Noma ngithi ihlobo ziyabaleka ucinga zilibambe ngisho ukulibamba. Uma ngithi ngifonela isihlobo engisaziyo ukuthi hawu nkosana ngoba naso siyaze sikhona kule ndawo ukuthi njengoba ngifona nje sengifuna usizo noxhaso. Mina bengikhala ngakho batabami ngikhala ukuthi ngithole imali engizokwazi ukuthi ngiyikhokhe lapha enkosini ngoba bengicelile enduneni ukuthi nduna kunjani mina ngihlahle mase ngihlahlile bese ngiyibuyisa imali yenkosi ngiyinika ngoba anginayo yathi nduna cha akwenziwa lokho mama kufuneka uyifuna uzuyithole bese uyahlahla ke ngale nje kwalokho ukuthi wena uzodedelwa uhlahle busu uyakhokha cha. Ngayaluza ke batabami ngayaluza ngaze ngayishaya kini kotholele ngisho kumsweli sengibuya khona ukuthi inkosi yami ake bengisize uma ngathola umuntu ongahle anginikezele sisamba ngifike ngikhokhe lapha noma sihambe siyobhala ebhange ukuthi kunemali engaka iyothi ifika idlula ingene kuye kulungile ukuze nje indawo ingahambi ngoba imike yahamba ngeke ngisakwazi ngisho ukwenzani ngumuntu ogulayo ngisebenzisa ama medication adulayo ngisizwa yiwo lo moba. Uma ngahle sekuhamba le ndawo ngibonile ukuthi uma ngahamba le ndawo futhi sekufanele ngivele ngiyiyekele nje ngishone ngoba ayikho impilo engisazoyiphila. Hayi ngisokhala ma. Imalini le efunakala ma?
Imali efunakalayo ifunakala imali engango 25,500 ngaphezulu. Efunwa inkosi. Efunwa inkosi. Yani imali bathi yani. Angeke ke ngikutshele ngoba nale mali akaze kube bikho umhlanganisa abizo lawona satshela. Kodwa kuthe ngelinye ilanga njoba lapha mntanami lapha ngaphambili kushile lapha ya. Yebo kwakushaya omunye umuntu wahlubuka umlilo wasungena ensimini. Uma lo mlilo ungena ensimini usho ukuthi waseza kimi sengithi mina akayishayida akayikhiphe kuzothi uma mina sengishaya anginike umoba wakhe futhi nami ngigcwalisele. Sekuza omama ababili ukuba ngize ngazi. Bathe umama ababili hawu usinde kanjani wena kule nkemba na? Yipi na? Engani sekuthiwa manje na ukhokha kuqali ebese uyashaya. Ngithi angazi. Ngithi athena ngisaye enduneni sayobuza ahamba yekhona enduneni afika abuze enduneni induni imtshele lokho ukuthi cha impela sekushintshile nje kushintshe nje kuzo lezi insuku. Awu nami ngihambe ngiye khona enduneni ngifike ngqongqoze khona enduneni baba nduna ngizwa nanku umuzwa induna ngayitholi bese ngishayela ucingo ngicela inamba yayo intshele khona lokho ithi cha ikho lokho nje mama okwenziwa abantu bonke akukhethi umuntu akukho futhi ukunye ngibuye ngishaye futhi ngithi baba nduna ngiyacela ukuthi ungihambise enkosini ngiyoyikhalela mina ukuthi inkosi ngicela ungisize kuze ngikwazi ukuthi ngikhokhele imali mangishaye bese ngiyiletha ke imali. Induna ithi cha akwenziwa lokho mama kusho ukuthi nami ngaphelelwa isinko. Hamba nje uyifune uzuyithola. Ngizoyifuna phi ngizoyithola phi angiyitholi indawo. Ngifonela ihlobo zivela zingalibambi nje inhlobo ucingo. Yebo. Engikhala ngakho nje mina ngikhala ukuthi uma ngahle kube khona abangahle bangixhase banginikeze imali ngiyokhokha lapha ya uma usuhambile umoba ngizobanikeza. Ukhokha malini lo moba wenu mama? Uma senihlahle senuhambisile lapha othi oniusa khona ukhokhele malini lo moba? Ushaya o plus or minus 53,000 mangicabanga lo nyaka. Ngoba insimi igcwele yonke siyicwarisa yonke. Ubukade ushaya malini ngaphambilini mhlawumbe? Ngaphambilini washaya 20 ba mama? 26,000. 26,000. You have yeah. Uma singabala indleko osuke uyifakile utshalo umoba ngithi kuthiwani kuyachelelwa upoison lwakhona nokuthi uze uvuthweke uhlahlweke uthwalwe ama-truck abantu abahlahlayo before ulayishweke ama-truckini imalini zonke lezo indleko lezo. Indleko usukela nje kugandaganda okhipha ensimini wona ubala amathani osuke watholile wena emshinini. Yebo iloli leli liyasithuthela libala emathanini atholakala emshinini. Umatatazela ubala emathanini atholakala emshinini. Kuyenzeka ukuthi umatatazela mhlasimpe ngomoba wonke usuke ushayiwe mhlasimpe athathe u3000 kwesikhathi nemfalakahle. Mhlasimpe lo weloli wona weloli ukuthi ukudula ngoba iloli phela likhulu. Mhlasimpe kuyenzeka mama ama-truck emaningi mhlasimpe kuze kube ko4000 kodwa uma emancane ibancane nayo. Ugandaganda angazi utshala ngani umoba uyahlakula? Yebo uyahlakula. Lezo indleko zonke lezo nabantu abawuhlahlayo konke lokho malini? Abantu abawuhlahlayo ke ngiyengibale ngoba bebebize u150 istaki. Kuye kufunakala umuntu ozoshaya avuse istaki ukuze kubaleke kahle bo 150 or 150. Kuyenzeka ukuthi mama trogo emathathu kuba u30 bani itaki. Ngoba ma itrogo lilodwa kuba zitaki ezu12 itrogo lilodwa zitaki ezu12 kusho ukuthi kuba u36. Okay. Ngiyibuza njalo ngoba gogo ngifisa ukuthola ukuthi kule mali engake ezophuma nje ihambe 25,000 nge500. Yebo. Usala namalini nje ukuthi nje last year ngikhokhele malini 26,000? Yebo. Okusho ukuthi bengakashaywa lo mthetho lo ubungakashaywa lo mthetho lo. So ke njengamanje njengoba kuzothiwa ke hlahlela ukhiphe le mali izoqhamuka phi le mali ngempela mangokuthi phela awuhlahla unikwe lo thuba wangcono mhlawumbe ukuthi kuthiwe ke hlahla kuhambisa uma masuholileke bese ulethe le mali konkosi. Ilokho ke engakuyela enduneni ngayokucela athi induna hayi ngeke ikwazi ukwenza ngoba izoba senkingeni yona. Umthetho oshayiwe lona.
nami ngangikhala ngalokho ukuthi angushaye ngohambise ibisibuya imali bese ngiyikhipha. Ngizoyikhipha imali ngoba ngakhile lapha ngihlezi. Ayikho indawo engabaleka ngiye kuyo futhi sengiyisalukazi. Manje anikwazi nokuyibona inkosi. Inkosi awu kunzima mntanami ukuyibona. Kodwa inkosi yenu, Inkosi yethu. uma inkosi ingakwazi ukuthi ibone abantu bayo kanti iphethe bani lenkosi. Usizo lenduni ngoba iyona ifike ikhulume lapha phambili ukuthi iza nomuntu kanje kanje. Bese mase kuphela umhlangano wabo-ke bese-ke iyambiza-ke lowo muntu inkosi. Kodwa etshelwe induni ukuthi isiyakucela inkosi. Uma kuwukuthi kuyona-ke induna le yakhona-ke iyona futhi yenza kube nzima ukuthi nifeyele enkosini, kwenziwa njani? Kusho ukuthi awuyi nje njengoba nami ngingayile nje enkosini. Hayi. Angiyezwa. Kusho ukuthi nje into efunakalayo nje ukuthi nje ngikhokhe imali le ngiyenduneni ngifike nginikeze imali ihambise enkosini bese ngibuya ke ngizosusa umoya. Khona ukukhuluma ukuthi khokhani imali. Kodwa nikaze nibize umhlangano inkosi mhlambe nizwe ngezwi lakhe uba yedwa sorry indaba ezithi ubikayo ukuthi emhlabeni wami sengishaya umthetho wokuthi uma nifuna futhi ukuthi niye kundaba ezithi niyokwazi ukuthi niyobika nakhona anikwazi futhi ethuba njengalelo. Kodwa manje induna evimbayo ukuthi uma ngase kube ukuthi mhlawumbe lokhu kukhuluma inkosi ayekwazi kugcina khona lapha endvinjwa khona ngalinganisa ngisho ukuthi kunjalo. Yeah. Phela uma kuyizwi lenkosi ningabantu bayo inkosi ninelungelo ukuthi nikwazi ukuthi niyozikhalela niyozendlala. Yeah. Yeah. Waye kube nzima ukuthi niye enkosini. Nami ke ngangikhala ngokuthi ngifuna ukuya khona ngiyoyikhalela. Nomunye umhlobo wamati akuhambe ngoba unjena uyoyikhalela. Hayi kwathiwa nje ngeke. Ngaphinde ngashaya ngoba ngingishaya ifoni ngoba induna umuntu uyafika abisaqhamuka yabisavela. Manje gogo lo 25,500 odingakalayo. Yebo. Umoba wakhe muphi lapha ma? Iyo lona kade ngikukhomba ukuthi ilo ya. Yebo. Uhamba njalo uziyofika lapho ngathi kushile khona phambili. Yebo lapho. Yebo wehle njalo ngathi uthi ngapha lapho ngathi kuhlaza ngakhona nangapha lapho ngathi kukoma yawumile ngakhona. South Africa niyaluza usizo olibhekene nabantu bakule ndawo kakhulukazi ke umama umfelokazi akasenayo umyeni. Abafelokazi bakithi lapha usizo labafelokazi bakithi. Angiyazi lento ngizoyithini yabo. Abantu besilo lapha amakhosi ayinduna zesilo ababhekele lezwe lesilo. Kodwa uma kukhona ukukhuluma konjengalokho isilo sikude ngiyacabanga vele ukukhuluma njengalokho ukuthi asikwazi. But ke noma ngeke ngithi ngiyaba exclude laba abanye ngikhala nje abafelokazi njengoba umfelokazi ma. Yebo. Uphila ngempesheni usupportwa yilo moba lokho uzokwazi ukondla izingane zakhe ekhaya. Yebo. Lo moba ungasakwazi ukuthi uhlahle namhlanje. Yebo. Ngenxa ukuthi kufunakala le mali phambili. Yebo ngokhokha kuqala bese ngibuya ke ngizoshaya. Uma ngicela ukuthi ngicela ukuthi ngiyoyikhalela ngushaye ngokuzoyikhipha le mali ngimnikeze umkhulu athathe nje ngokuthanda kwakhe. Kodwa manje kuthiwa ke kufunakala ukhokhe before kuba ugawule ngeke ugawule. Umke wawugawula nje uyoma womele phansi. Ngicela ucele gogo la kula South Africa ukucela nje ube usizi lakho ucele bakulekelele ngoNsombona bangakwazi ukuthi bakuxazule lenkinga yakho bakukhiphe lolota akobheke nalo le mali efunakalayo ongenayo kwawena. Cela salukwazi. Awu ngiyacela Nkosi yami ngiyacela eSouth Africa bangisize ningikhiphe izingane zami uNkulunkulu nina anibusisile ngalekho engathi ninginike khona kuze kuphelele lo 25,500 ngihambise lapha ukuze ngikwazi ukuthi ngicoshe lokho engikucoshayo engwethembisayo ukuthi uma ngahle benginikeza kodwa imisibuyile ngiphinde futhi ngiyibuyisele einganeni. Ngicela lokho nje ukuthi mase benginikezile onginikezayo ngizohlahla ngiqede ngiyibuyise futhi. Yebo ma. Yebo. Sis.
Yebo njengoba uma mesho Nkosi yami besicela nje ukuthi ongasisiza nje ngoba sizofike siyithole sihambe siyohlahla bese ke siyayibuyisela. Uma uhlahlile njengoba masohlahla nje njengoba ikuyile nyanga August uzophela uAugust bese ukuthi ukuphela kaSeptember ibisifika mhla ka30 noma ngabe kuthiwa u31 umshini unoholela mhla ka30. Yebo angasho ukuthi isarukwazi sesidlulisa inyanga iyadlula inyanga ukuthi kweyesibili ke bese kuyaphuma ke imali yakho. Sole nyembezi mama sokhala ma. Ngizokhala gogo ngizokhala. Niyasonda mama? Yebo. Ngithemba uNkulunkulu. Siyamethemba uNkulunkulu sesithandaze ingane zami. Yebo ma. Ngathi uNkulunkulu akezwe. Ngoba ngisaba sathe kuse lokhu kunjalo. Ngithi ngishona ngapha kungalungi. Kuthi ngishona ngapha kungalungi. Ngaze ngathatha inamba Nkosi yami ngila ngasahlupha umlungu waze wasithethisa. Inamba siyithole lapha yana ku Facebook. Athi umlungu kusho ukuthi ngazi kwakusele inamba ewubani ngalena. Ekugcineni sithi siyafona umlungu alibamba ucingo usingakutholi wena. Mina. Yebo kuze kwathi imuva ke sayithola ke esesho umroza. Umroza sesho emsakazweni ukuthi usacela ukuthi uphabalaleli inombolo. Sayithatha lapho ke. Lena ke ziyasixhumanisa nawe. Sola gogo inyembezi. uNkulunkulu ukhona gogo. Ukhona ma uNkulunkulu. Yebo. Angise nesitholile. Awu sengitholile bengazi. Uthe umfone ebusuku kwaphela ubuthongo. Ngasuka mangahlala ngizinqa. Ngibuka ukuthi uNkulunkulu ngabuya ngizwa ngempela na ngoba ngathi umthandazo wami usuhamba nje emoyeni nawo usathola indawo uNkulunkulu. Ngakuzwa ukhuluma. Awu namanje ngikuhlupha ngapha usaba sathi ngisendaweni ethile ngoba ngiyabhakuza ngathi ngizolala kanjani. Kuzosa kunjani ngoba funa laba mayifuna indawo bakhona. Sola gogo inyembezi ungakhali ma. Uzokhalise nama. Ngiyena umuntu onze nenyembezi sesizaphe zami inyembezi ngenkinga engibhekana nazo zabantu. Manje mangibona umfelokazi ekhala kanje uzokhalisa kwamina ma. Asithembe ukuthi uNkulunkulu usezwile gogo. Angazi Nkosi yami sengobona mangibone ongithola ngikutholayo. Ngizosukuma gogo le mali sizokwazi ukuthi sikuzame uyithole ma. Kodwa ke nje engiqinisekisayo akekho umuntu ofuneka kuleli izwe laKwaZulu Natal izwe lesilo abantu besilo kube khona umuntu ofuneka ahlale ngokwesaba la ikakhulukazi umfelokazi nezingane zakhe. Uma kuukuthi lokho kufuneka kufike esilweni kuzofika gogo. Umsana kwesaba gogo. Umsana kwesaba ngase nisihlale kakhulu ngokwesaba kodwa ke uNkulunkulu usephendulile mhlawumbe ukhala kwakho. South Africa ngicela ukulivala udaba njengamanje ngoba sesaphuthuma. Sisale gogo eMaritzburg njengoba sila. Sivuke kuseni thina ngabo 3 siphekele ngapha kophongolo nako Josine nasemkhuza kodwa ngithe ngeke ngibuyele emuva ngakubonanga. Bese ngilizile usizi lakho namanje sisaphuthuma eMaritzburg kunomuntu esimame naye siyombona. Ngosizi lakhe so siyabonga nje ukuthi nisibekeze size sifike. Kubonga thina. Imina kade ngisengikuhlupha mntanami ngikuza ukuthi usemgwaqeni ngoba manje usengathi inhliziyo ifuna ukuphuma ngesimo engibhekene naso esinzima. Khuleka gogo no siyabonga. South Africa siyayivala la niyaluzwa ukusiza lokule ndawo. Niyezwela inkulumo yonke ngicela South Africa sisukumeni silekelele omama kanje abakhalayo kwile nyanga abantu besimame sikwazi ukuthi sibone ugogo singamsiza kanjani akwazi ukuthola le mali ahlahla umaba wakhe ondle ingane zakhe. Siyabonga nisale kahle emakhaya. Nkosi yami kubonga thina.